ukuthi celebrate Africa and uyabona ukuthi sesisukile kakhulu impela emasikweni wethu mhlawumbe ungathi umculo sibuyisela kanjani sisi yazi izinto eziningi ezenzakalayo siye singazinaki kuningi ukudlwengulwa kwabantwana abancane okwenzakalayo la ezweni kwenziwa abantu besilisa kanti mhlawumbe asinaki ukuthi lokho mhlawumbe kwenziwa indlela mhlawumbe osisi bethu abagqoka ngayo mhlawumbe ngoba phela umuntu wesilisa njengoba ihisho ingoma isono sakhe sivela ngokubona mhlawumbe ke osisi mabengagqoka nje ngendlela ehloniphekile ngendlela yakudala ngendlela okhokho bethu ababegqoka ngayo mhlawumbe konke lokho kungaphela so that is why thina siyesithanda ukudlulisa ama messages azakwazi ukuthi afikelele ebantwini abasha. Very good day babukeli be Dream On TV gama lami ndingu Amlo Ndingo wakwambabala. You know very well into yokubana xa sesifike thina ke kusuke kufoneke bona abaphathi bomcimbi njengoba selapha kule ndawo sikwi poetry session ebakhona yeli ehlelwa yiEstikini War of Art ihambiselana kanye nayo umzimkhulu poetry movement lapho khona nayo ihambisana nobuntu creatives kunye nomasipala wasemzimkhulu njengoba sikhona ke kule ndawo siphethe nje izimbongi ngokuhlukana kwazo nawo amanye amaciko khona la emzimkhulu okubala khona nje uCothoza kunye nezinye ongaske uzilindele namhlanje. So what I'm here for now ukwenza show into yokubana I keep you posted and updated into yokubana kwenzeka ntoni namhlanje kule ndawo yasemzimkhulu eGateway. Right next to me I have one of the founders zawo lomcimbi omkhulu kangaka ofundisa abantu bethu base-Africa ngobu-Africa bawo. Futhi wamndicela ukwamkela kwi-Dream On TV. Sawubona sisi wami ngithemba ukuthi uyaphila ngiphilile nami kakhulu ngibingelele nje nakubabukeli beDream On TV emakhaya nalapho kufika khona iDream On TV. So igama uAphiwe wakwaDlamini AP Mzizi as a stage name. So I'm the founder co-founder with umuntu ngabantu Super Play Kimyeni basestikini War of Art. So estikini War of Art it's a platform esiza ukuthi ibhekelele ama poets wasemzimkhulu ekuthenini siba provide with the space whereby bezodlulisa khona imisebenzi yabo. So sitheke asi celebrate iAfrica Day kahle kahle inhloso enkulu ukucelebrate iAfrica Day njengoba senza lo mcimbi. So we celebrating iAfrica Day through poetry and music. So siqoqe ama poets akhona around umzimkhulu sawahlanganisa together with ama crafters akhona njengoba ubona khona nemisebenzi yezandla yes sase sibahlanganisa ukuthi abazoveza imisebenzi yabo ye-art kubantu because estikini si deal with imisebenzi ye-art. Alright but wami siyabonga kakhulu ukuthi nje ube khona lathi la namhlanje uzosicushisa nje ukuthi njengoba sibona kukuhle kangaka la kule ndawo mhlawumbe ungathi njengoba ni celebrate iAfrica Day ingaba mhlawumbe abantu bayakwazi ukuyithola imeaning yokuthi kuyini ukuba umAfrica njengoba ubona nje abantu bekhona namhlanje. Ngingathi abantu bayayithola iminingi kuyangijabulisa futhi nokubona abantu bephumile ngobuningi babo begqoke kahle ama African attire wabo ngokuhlukana kwakhona so okusitshela khona ukuthi abantu kusho ukuthi bayawu-understanda umcimbi nokuthi what it means to be an African. So ngiyafisa ukuthi lo mcimbi ungakhula nabanye futhi ebebengakaze bafike kuwona umcimbi but bekwazi ukuthi beze bezobungaza nathi lo suku because usuku olubaluleke kakhulu to wonke ama-Africans. Bhuti wami njengoba sikhuluma nayo sikhuluma nembongi esikhulile engaperform emzimkhulu kuphela eperforma yena kwezinye indawo you can name them Bed Center uhlangane namanye ama poets amakhulu asemkantshubovu kuyo le industry ye poetry. Mhlawumbe bhuti wami wena njengokubona kwakho la ungathi mhlawumbe endaweni yasemakhaya njengoba seabantu abangayiqhelanga into kanje ingabe response mhlawumbe ehamba kanjani and also ungakhalela ukuthi ku improve for next time. Okay ngibonge kakhulu kule ndawo esikuyona semzimkhulu nje first thing engizoyisho ukuthi liningi talent elikhona emzimkhulu singasabheki izinkondlo kuphela but mubuka nje kumkhakha weart abaculi esinabo oMaskandi isichathamia izingane izisinayo so liningi talent elikhona emzimkhulu kakhulu and sisafisa ukuthi silithole nelinye futhi esingakaliboni estikini sililande sizoliveza la estikini so so far umcimbi siubona
sibona ulokhu ukhula unyaka nonyaka okwesithathu siwenza kulo nyaka so sisafisa futhi ukuthi uqhubeke ukhule kakhulu kunalokho njengoba ngisho ukuthi sifisa ukuthi abantu abaningi bewazi umcimbi bewu-attende futhi sisafisa ukuthi moving forward sikwazi ukuthola ama-stakeholders azoba yiphathi yomcimbi sithole even more yabantu abenza imisebenzi ye-art abazokwazi ukuthi bazo-exhibit imisebenzi yabo estilini. Alright, bhuti wami siyabonga kakhulu, siyayibona nje i-response yabantu, siyawubona umcimbi ukuthi nje uphumelele ngeyona ndlela. Mhlawumbe wena njengom-Afrika namhlanje ungathini ebantwini base-Afrika? To all Africans ngingathi nje kubalulekile ukuzazi ukuthi wena ubani, know your roots because ukuze sikwazi kuya phambili kumele sizazi ukuthi kuqala singobani sisukaphi so that sizohamba in the right direction. So kubaluleke kakhulu ukuzazi understand and also futhi nokuzigqaja ukuthi mina African ube proud ngalento osuke uyenza and then bese ngithi let's keep on spreading ubuntu. Intanda nenhle ekhothwa ngunina kazi kubanjani uma sezikhothana amanxeba. Hleze wazishaya isifuba ngomendo wakho usucacela ethuneni. Kuleli khaya amakhaza akhomba kuphakathi. Siphikwa nayimpilo ukwabusa yagcina ngekubuka okugcina. Ngakwesobunxele kunamaqophela abadlisa satshanyana bathenga uthando ngobukhazikhazi bashiya izibazi nanamuhla ke ukweduka kwabo kankwazi. Ngalapha nje kunamathuna abebehamba nempilo bengekho kuyona sebefika bezofela kimi ningcono nina ngoba thina sakhula safunda ngoxolo ingakho sekuyintsakavukela nokungithumela kwaNkatha. Lona ke kungumzilo washaya ngothandiweyo egameni elithi nabani na akami ngalolu lodwa. Ngokugabu namehlo kwalo kayibonanga ke yasingithanda ngokweqile yase yajikela kwamina umnikazi njalo mengicingana namanyathelo kumshiya nansi ke lenhliziyo. Inokuthanda iphindelela kayideli kakhulu ayifundi ngisho emaphutheni. Isinokubalisa njalo mele uzilahla kunina ithi mina nginokubahlekisa bengihlomele kangiboni noma bengihlomele ningcono nina sanibonani. Umakhwapheni osadukelene nomaqondana. Igama uMakhwapheni osadukelene nomaqondana and a 19-year-old poet so ngikhona la emzimkhulu endaweni yaseNhlamba Masoka. Alright sisi wami uhlala eNhlamba Masoka umuntu nje okhethile ukuthi emakhonweni wonke abengakhona umuntu othanda izinkondlo. Mhlambe kuqale kanjani uthando lwakho lezinkondlo nokuthi udiscoveration ukuthi uJehova ukuphile lesiphe sihle kangaka? Okay, being a poet ngaqala ngilalela obhuti Siboda poet kanjena ngikhula and ngase ngibona ukuthi okay fine inkondlo ziyaphilisa and I decided to do it. So mawukhuluma ngokuthi inkondlo ziyaphilisa mhlawumbe emntwini nje ongayiyona ifan ye poetry ungathi mhlambe ziphilisa in what manner? Okay, inkondlo ziyaphilisa nje ngayo yonke indlela like ngisho ngathiwa udlula kusiphi isimo but due to poetry ungakwazi mhlawumbe ukuthi ugcine usungacommit suicide ungacabanga kakhulu ngezinto like ziyaphilisa bathatha nje isimo sakho basenze sabo then bakunikeza isolution ukuthi ungadlula kanjani. Alright siswami siyabonga kakhulu. We have seen you performing laphayana and kwipromo yakho you have touched ukuthi inhliziyo engadeli ngakhulu angithi futhi etheni I don't remember the words well but ngizocela nje ukuthi ungichazele ukuthi inkondlo yakho mhlambe beyichaza ukuthini and also bekusukeni ukuthi uyibhale nokuthi owuphi umyalezo osendayo ukuthi as listeners of umsebenzi wakho. Okay, inkondlo that I was performing ngibithi nansi ke lenhliziyo. So it was about izinto esidlula kuzona othandweni, ama expectations, inendlela esiphathana ngayo nje kusama agenda lawo wethu. So imessage engingathanda ukuyidlulisa ukuthi ungahlali lapho ungameli uhlale khona. Yes, ungahlali lapho ungaveluisha khona, lapho bengayiboni khona ivalue yakho uzohamba. Ungafuni ukuzifanisa nomuntu, ungazishintshi ubuwena just because ufuna ukimpressa someone. Be yourself, umuntu okuthandayo uzokuthanda njengobunjalo. Makhwapheni siyabonga kakhulu mhlambe abantu abawufunayo nje lo msebenzi omhle kangaka owenzayo bangawuthola kuphi? On Facebook it's uMakhwapheni Gemakazi then on WhatsApp ke 0718409232 0718409232.
Umbishop uyaphila bhuti wami? Ngiphile kunjani sister? Ngiyaphila ngiyabona nje ukuthi hey udla ukotini la udle zase-Africa namhlanje. Njalo inkulu indaba kwi-Afrika manje nje ufuna kucace ukuthi imvelaphi yakho ikuphi kahle kahle. Right. Umbishop lo washukumisa nje South Africa yonkana kuma-idols ngalo wanyaka. Ngifuna ukwazi nje bhuti wami ukuthi right after ubonile ukuthi wonke umuntu wayazi ivideo yakho, wonke umuntu wayikwazi ukuthi uye wabakhona lapha kwibalazwe ivideo yakho idlala wonke umuntu okwaziyo ongakwazi owasemzimkhulu ongawuyena owasemzimkhulu. Mhlambe right after that yini eke yenzeka mhlambe ushintsho like labakhona empilweni yakho noma kube khona ama opportunities oke wawathola? Kubi ngahlanga. Angazi noba ngizathi i-environment esikuyona na la emzimkhulu okanye mhlambe kanjani mhlawumbe zange babelieve abantu abathile kwi-talent lami bathi hayi angonanga nix angifuni ukukutshela manje ukuthi hayi njenganami ngize ngakhipha ingoma ethi laze la broke iseleb laze la phash iseleb alinamoto alinanix alinamali nje mangidibana nabantu bayangibulisha yonke lo nto ukuthi yabona nje vele nabantu abaphezulu abasavela na-TV namanje but abantu abaningi bazitshela ukuthi imali ngayithola kodwa zange ngiyithola. Is the way I understand the industry ukuthi kunabantu vele abasebenzisa abantu ukuzuza yabona nami ngaba naloso simo leso ngahlangabezana naloso simo leso yabona so kunjalo nje. Waze wakhuluma kabuhlungu ubhuti wami. Mhlawumbe ke singathi eyiphi into oyenzayo currently ongathanda ukuthi umuntu okufikela kuwo lo mbukiso akusupport? Okwamanje nje nginomculo nje yazi abe ngafisa ukuthi umculo wami udlale ema-radioini. Yabona kungenza ukuthi lokho iphupho lami lifezeke. Kodwa nje umculo wami udlale ema-radioini ungakwenza ukuthi ufikelele kwabanye abantu abazakwazi ukuthi nabahlali bemcimbi ukuthi bakwazi ukuthi bangiqashe. Ikhona into ebalulekile ukuthi fikelela ngathina abahlali bemcimbi baqashe. Mawungaqashwe ekhaya uzaqashwa ubaba ngoba kumele uqale ekhaya usupport ekhaya bese uphumela ngaphandle babone nangaphandle. Yes. Alright, okay bhuti wami siyazi ukuthi i-art yona into oyithanda kakhulu, it's in your heart. Ngiyakhumbula nje ukuthi uqalile kuyi-poetry uwumbhali, today you are in songs, usuke wahamba waze wayovela nakwi-TV ngayo i-art. Mhlawumbe ungathi i-art iyini ikuphilisa kanjani as a person? Lapha kanjani? I-art iyona into enza ukuthi u-avoid nani ezinkingeni ezikhona since ke thina ke singanabazali sabantwana ekhaya. So ke kufike lento ezama-suicide yabona uthola ukuthi mhlambe kuzadlala ingoma mhlambe yomunye artist ngathini noma la ke-America noma la kuphi noma la eMzansi but likwazi ukuthi likuhile. But i-art iyakwenza ukuthi ube nethemba ukuthi one day uzokwazi ukuthi wondle umndeni wakho umuzwa kini, ukwazi ukufundisa abezayo nehlobo nobubani. Iyabona i-art iyona nto iyona ngathini like ama-American adla ngayo akhuphula ngawo umnotho. So iyona nto engiyibonayo ukuthi nami iyona nto eyumgogodla kumina empilweni. Right, bhuti wami siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho, siyabonga nje ukuthi usondele ukuthi siyi-Dream On TV. Sikufisela inhlanhla kujeni yakho, siyafisa sengathi ungakhona omamele la okwaziyo ukwenza isifiso sakho noma okwazi ukwenza ukuthi iphupho lakho lifezeke. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Cela ukubonga ngolwimi esasilikhuluma kuqala before ilokhu kuthiwa yini i-Freedom Day lo 30 years esiwugubhayo. Ngithi yatabotongata ngithi yatacetelata ukuthutiti
ngithi ngithi qatashete najamiti ngithi kwatazete ukuthi uzidipitilithi sata ngithi yataqetelata batathutu bate South Africa kata ngithi botongete ngete tutubata ete ngithi niti kwete iti tritimiti titivititi. Awu siyabonga. Ithini lento asizwanga mfowethu. Hayi bengithi nje ake ngisibongele ngokuthi ngithole ithuba lokuthi ngithole i-interview kwi-Dream On TV. Ngicele nabahleli bemcimbi ukuthi abazame ukuthi bangiqashe ngikwazi ukuthi ngondla umndeni yonke into kuhambe kahle yabona. Sisize nabanye abantu abastruglishayo baningi abantu abama-ofela. Sometimes siyazama ukuthi sikwazi ukusiza but nathi siyakhala. Njalo nje. Siyabonga mfowethu lobona yolwimi leso uhamba. Hayi bathi isiphwebula lesi sesikhulunywa abobaba bethu kudala kwakubonakala ukuthi laba bamhlophe ilumi lesinguni bayalizwa kahle babengawindlela yokweqisela bona. Hayi berona. Hayi sesifunde ngisho isikhwebula kwaze kwamnandi la ekhaya. Hlala kanjalo wena sibone sikuzisele nje ama-artists ofuna ukuwabona kwaze kwamnandi kwi-War of Art today. Ngapha ingane kaMasikhosana bayishaye baze bayibulala ngenxa yokuthandana nabantu bobulili okufana nobaba bethi bazoyifica phambili esogweni sizwe sethu siyobhubha ngamanzi nomlilo. Ngiloku ngibona imbongi zibhala inkondlwende eyodwa ebhalwe ngegazi nezinyembezi ngase ngithi mina kwenze njani bathi bona bafuna ukukhuza besilisa ngoba bakukholwa ngokubona ngegazi nezinyembezi ngathi sekwanele. Akwenza kimi kwaphula inhliziyo ngaxola waphinde wangiphinda ngimthanda ngenhliziyo enezibazo uqobo ngofakazi. Kepha isifundo sokuthemba kakhulu othandweni ngasifunda ukuthi ungabothana kuze kweqa. Kangithi siyohlukaniswa ukufa buka manje sohlukaniswa ukufunda emaphutheni. Ngiyavuma amaphutha sifunda ngawo. Nami ke emaphutheni akho ngifunda ukuphila ngaphandle kwakho. Phambili. Lasukuma labonga umkhuleko ikhehle lathi bantu abami khona ukuphila ngikutholayo. Namhlanje ngifunda ukuthi sonke sinenkinga ezifana umehluko isikhathi ezifika ngaso. Nawe ngiyakubona uphilile kahle. Abantu abakulahlile wena owenza iphutha lokuyitshela ukuthi banawe kwasekuqaleni. Yasiflathela imbongo encane yathi bantu abami sengiyonibona kwelizayo ngibonge. Futhi wabi silapha namhlanje and sizobhiyozela i-Africa Day and siyabukwa futhi siyathanda ukubona ukuthi abantu bethu bagqokile bahloba njenganama-Afrika futhi it's not only ending in poetry. Siyabuka ukuthi kunomculo, siyabuka ukuthi kunayo yonke inhlobo ye-art ubuka nje decoration iyodwa ukuthi it says something. Sinabantu abadwebayo, sinayo yonke inhlobo yabantu abakwazi ukuhlanganisa ubuhlalo ukuze kuphume something ongayigqoka. Abanye bayathunga, abanye benza mhlawumbe ungathini ngekhona ama-Afrika nanomqondo anawo in making sure that they use their God-given abilities. Dadwethu, as Africans are so gifted, they are so talented. From nje ilanguage esikhulumayo, from ukukhula kwethu uyazi ukuthi abantu eAfrica into yesigubhu into esiphila ngayo uyabo kukhulwa nje kwezinye izindawo ke ukuthi mangabe kumele kuhlanganwe umndeni kushaywe isigubhu kuculwe kusinwe yiart leyo uyabo ngike ngicabange nami mangasikhathi ngisaqala nje entweni zeart ngaqala mangabe khona into engiyizwayo and then ngiyibhale phansi leyo nto leyo uma ngabe ngingezoyibhala mhlawumbe ngiyidwebe but ngaleso sikhathi usuke ungazi wena ukuthi uyi-artist so kudingeka izispace ezikanjena ke la uzokwazi ukuthi uhlangane namanye ama-artist ubese uyakwazi ukubona ukuthi cha ngingakwazi ngempela ukuthi ngiphile ngalento le ngiyenzayo and iyona nto esithanda kakhulu ukugqugquzela abantu ukuthi bayenze ukuthi baphile ngomsebenzi
wabo ingagcini nje ngokuthi uyenze bese ihlale ekhaya but iza nayo uyi-showcase kubantu abantu bakwazi ukuthi bawubone umsebenzi wakho and njenganje abantu beshutha nje kulezi khathi zamanje ungathola umsebenzi wakho sowuthengwa mhlambe phesheya kwezilwandle who knows so into enhle nje kakhulu futhi engeke ngithanda ukuyigqugquzela abantu ukuthi babhale ngezinto ezibathintayo and izinto ezisuke zizokuthinta izinto ezikuma surroundings wakho so masikhuluma ngama surroundings wakho shuthi sikhuluma ngala usuka khona ngempilo oyiphilayo ngempilo eyayiphilwa abangaphambili kwakho so shuthi i-transaction le uyathatha uphinde udlulise so njenganje uzokwazi ukuthi udlulise kukhona ozophila obengenzeka mhlawumbe agcine engaphilanga but ngenxa ukuthi wena ukwazile ukuphila wase waphilisa bese nagcine esephilisa nabantu. One important question kunesikhalazo nje siyaye siphume kuma artists angakithi ukuthi in their local municipalities abasupportwa kahle mhlawumbe wena ungaphawula kanjani njengosifisana nokuthi ungangenelela kanjani kwinto kanjalo ukuthi nabo abantu bakulezi ndawo esihlalo koza bazithole beqasheka komasipala bethu kuma departments akhona endaweni yethu kunokuthi kusuke kuyothatha abantu bangaphandle. Ngiyabonga kakhulu ngalombuzo ngicabanga ukuthi mhlambe ngizowuphendula futhi njenganokwazi ngiphinde mhlambe ngiwuphendule njenganesiqoko ngiphasona mhlasimpe nje okubaluleke kakhulu ukuthi as an artist uqala uzikhandle nawe uma ngabe kuthiwa kunama talent search umzimkhulu municipalities unakwenza ke nje ama talent each and every year mhlawumbe umuntu angakhala ngokuthi ke mhlawumbe leyo category noma leyo sector akuyona yona mhlawumbe iyaye engabikho and then bese sizame ukuthi sibakhulumele nabaphathi ukuthi cha sicela ukuthi niyifake mhlawumbe nale sector le so that nayo izokwazi ukushowcase iveze talent uyayibona leyo nto so entweni ezikanjalo ke kuyenzeka ukuthi uthi ama artists ayabizwa angafiki and then bese kuba khona nama sessions yabona khona i-poetry session nje la yabo njenganje ubona aphiwe ama artists ama poets asuke akho aperforma lana namhlanje ama poets attenda le session le kuphinde kube khona isigungu se-jazz i-jazz club i-jazz club nayo iyahlangana bese kuba khona umuntu ozokhalaza engazanga affiliate kwi-jazz club so ilento ebengeke ngayisho futhi phambilini ukuthi uzoyithola kanjani uhlele khoneni so engathi ngiyethemba ngiyafisa futhi ukuthi uthi uma ngabe kuumuntu okhalazayo kube umuntu nje ngempela obokwazi ukuthi umbone kulama structures lawahlukahlukene and ngokokwazi kwami labantu laba bakulama structures I'm sure ukuthi nawe uyababona kuma events ahlukahlukene so akukho lula ukuthi umthole umuntu mhlambe esewadini yakhe and angeke ngisho ukuthi mhlasimpe uwrong ngalokho I'm sure ukuthi khona ama programs ebekumele ngaba ayahamba mhlambe ahambe lama awards ngobuningi bawo but ke maso uyicabanga ke na mhlambe ngaphindi ishaye in terms of ama budgets nezinto ezikanjalo but nje as an artist nami ke manje myself sengikhuluma ezokwazi mina ngazisukela nga-attend ama sessions makuthiwa kunama workshops ngi-attend lawo ama workshops makuthiwa kunama festivals be it I'm performing or I'm not performing I'm part of that uyabo ngizihluphe mangabe khona abantu engibaziyo njenganje ubona kuperform uxolile ngizohamba ngiyombuza wenze kanjani ukuthi uzokwazi ukufikelela la uzokwazi ukuthi no ngenze kanje ngenza kanje and lonto le izokwazi nami ukuthi ingisize as an individual umuntu nje mina okungazange akhule ngokuthi mhlawumbe lokho eblame ugovernment eblame umasipala enzani and lonto leyo ngicabanga ukuthi ikwazile ukuthi ingisize because bezithi izinto mangabe zingenzeki ngizitshela ukuthi ngizoforce ngizozama ukuthola information until ngize ngikuthole right and kwagcina kwenzekile so ngizacela nje ukugqugquzela abantu ukuthi uma ngabe khona izinto ezikanje ama events yini nomasipala unama events awenzayo so musukuza kwi-event ngoba sowuqashiwe iya nje kwi-event ubese uyabuza futhi ngingaba ingxenye kanjani yale event angeke baze bakuqhathe ngeke bakutshele baphosise bazokutshela ukuthi okay senza kanje and then mangabe ufollow lezo zinto lezo abasobe bekutshele zona uzokwazi ukuthi ube ingxenye yama events enzekalani ngiyabonga. Right, siyabonga kakhulu bhuti wami. Mhlambe nje umyalezo nje owodwa ngathiwa nje unikeze u20 seconds uthiwa nje khuluma nama Africa yini ongathi kuma Africa ufuna ukisho namhlanje? Ngingathi ama-Africa umuhle ngendlela oyiyo. Musa imitate abanye, musa ukuzama ukuziveza uyinto ongeyiyo. Into ebengeke ngiyiqaphele nje uma ngabe kunama competitions fana nabo Big Brother nabo banibani
abantu abaye bawine kulama competitions abantu abango best ekubeni yibo. Uthola ukuthi kukhona abanye mhlawumbe abakhuluma izingisi kwangcono kunabanye. Uthola nje kukhona lo ozikhulumela ulimi lwakhe. And most of us uma ngabe sokhuluma lo limi lakho unakho ukuzenyeza esikakhulukazi uma sowuhlangene nalaba abakhuluma lokho abakhulumayo futhi bekhuluma kangcono beze bathwenge bakukhiphe nangamakhala. Kanti umuhle ngalendlela le oyiyo odalwe ngayo. Ngathi nje futhi abantu bangayibamba nje lapho and ngiyethemba ukuthi uma ngabe siyibambe lapho akukho la singalahleka khona ngoba siyobe siyibambe ezimpandeni zayo. Siyabonga. Ube libhokolo umna kwethu. Ave kunzima ukuba ngowesifazana okhulele emaphandleni. Wakhuliswa ngesineke neqiniso. Wafundiswa ukubekezelela izimo ezinzulu esalihluli. Mina ngagezwa ngezinhlamba zomalume nomalumekazi nababa bengazi ukuthi ngelinye ilanga intombazanyana iyokhula ibe ngumfazi wendoda eyobihlosa ukuhle kodwa ngayo. Akekho ngazi ukuthi thina sidonga zasemaphandleni kithi uMendu usho konke. Right babukeli beDream On TV sisekhona ke kuwo lo mcimbi angisoze ndiuqhoshe ndingakubonisanga into yokubana who was our guest artist. Right next to me nginaye ke usisi esimthanda kakhulu esizazi inkondlo zakhe sizazela ke kulo uKhozi FM. Nami ke sengikwazile ukuvuka nazo izimpendulo zembuzo yayizolo ngakwazi nami ukuvuka ngiqaqa amafindo bekuqhoshiwe. Sisayon Vilakazi sicela ukwamkela thina siyiDream On TV. Unjani namhlanje? Ngiyaphila unjani? Right sisi ngibonile nje ukuthi uyashaya lapha and izinkondlo zakho aziphelelwa. Mhlambe yini ongayichaza ngeart nangezinkondlo nangeduration yazo mhlawumbe? Into engihlezi ngisho ukuthi ipassion iyashisa, passion burns. Mawuzalwe nayo ufumbathiswe yona uyithanda futhi iyohlezi khona. Noma ngathi uzama kangakanani ukuyibalekela. Right Sayon sibonile ukuthi you have performed so many poems. Kunyanisiwe makuthiwa nje inkondlo izona eziphilisayo futhi ezithumela imiyalezo. You have touched on COVID-19 which is something esingaze sayicingela ukuthi ingazi bekhona eAfrica nasezweni nje lonkana. Futhi ize yas affected to an extent that eAfrica okosasiphucekile siyabanye isinkwa at that time. Kwabanye sikakabuyi. Mhlambe ungachaza uthini ngezinkondlo nanokukhuluma ngerealities that we are currently facing? Okay, going back to COVID-19, kimina it was an eye-opener as an artist. Yashintsha indlela yokusebenza not only kimina but nakwamanye amaciko kakhulu. Yabo and as much as iCovid was bad ngalesa sikhathi, but yashintsha into eningi endleleni yethu yokusebenza. Nokushoyo ukuthi futhi kuningi kuseza okuhle nokubi. As artists kufanele ukuthi sihlezi si-ready. Kufanele sihlezi relevant ngaso sonke isikhathi so that when change comes nathi asilambi makufika ushintsho. Mina iCovid-19 yangifundisa lokho ukuthi you have to be on your toes ngaso sonke isikhathi ukuthi okay fine there's COVID asikwazi ukuyoma stage, then what do? You use social media. You understand ukuthi wenze show because ukubhala akupheli ngalesikhathi uperforma kuphela. Sometimes uyabhala umsebenzi uhlale nawo. So iCovid-19 kimina in fact namanye ama social ills ungifundisa ukuthi ukubhala akupheli ngokufika kwe-social ill ethize. Alright, Sayon sike sakuva kakhulu sikuvile emsakazweni uKhozi FM. We've seen you on biggest platforms. Mhlawumbe nje kwamaciko asemancane ubonile ukuthi we have young females la eseziqalile ukungena nokunyathela ekhondweni lenu as big artists. Mhlawumbe yini ongayisho kubo in terms of discipline, in terms of ama expectations and also in terms of ukuba originality? Okay, one thing I always emphasize ukuthi italent liyaqoqa. You understand, liqoqa kuzo zonke izinto okwakade ungafanele ukuba izo liyakhipha. Nami angizange ngize ngicabanga ukuthi ngizoba lento engiyo, but it was talent eyangikhipha kwilokishi. Ziningi izinto ezenzekayo lokishini umuntu akhulele kulona. Italent lona elikusetha apart and it gives you the discipline. So nje abantu abasha mina into engizoyicela kakhulu ukubona ukuthi abangayeki ukubhala. Abangayeki ukubhala, abangayeki ukuba inspired, but bazame ukugcina originality ngaso sonke isikhathi because asimdingi omunye umxolisi imtshali, asimdingi omunye uxolile Zanu Vilakazi, asimdingi omunye ukwazi indlangisa, asimdingi omunye ukubhela. Sebekhona already. We are forever looking for diversity. Sifuna ukubona ukuthi okay fine. In as much as senza icraft A1 but sihluke kuphi, sibahle ngokuhluka as artists.
Siswami nje singekaqedi ngicela ukukuncoma ukuthi ugqoke kahle. You look so much like an African. Mhlawumbe ungathi lento yokuba umAfrika ichaza ukuthini, and also how do you encourage us to keep being Africans, to be black and happy, to pride ourselves with our language, the food that we eat and everything. We are very rich as African. That is one thing engibonayo engathi thina asiyazi. Singama Africa si rich ngama languages, si rich ngenqephu, si rich ngokudla. We need to understand that and we need to embrace ukuthi thina singobani, because ukuba umAfrica kungakukhokhela wena, but angeke kuze kukukhokhele ukuzama ukuthi ube wasemelika. So nje ngiyathanda kakhulu kumacika seza nabantu basemzimkhulu nabantu base South Africa nje unkani ukuthi nazi ukuthi ukuba ngumAfrica kungagisa kude kakhulu as a person. Right, siyabonga kakhulu sisayoni. Sasivala nje siwuthola pho umsebenzi wakho currently. Umsebenzi wami khona on all digital platforms. Uthaba, one of the poems ebengi performa namhlanje, umfana umdala, another poem. I've done ama collaborations with Abo Sisi, I've done ama collaborations with Boys of Soweto, YouTube, Spotify and all other digital platforms. Umsebenzi wami uyatholakala, and there's other more ama projects asazophuma that I already recorded, but ngenxa yobuningi bomsebenzi asalindile. But abantu should look out on my social media and on all digital platforms. Right, siyabonga kakhulu siswami, ube nosuku oluhle. Siyabonga. Right. Awuthi shintani phela. Shintani ngosisi. Endele ngoba ngayo. Endele ngoba ngayo sonifaka enkingeni. Dream on TV, uyayazi ke mina kuba I'll always bring you the best out of everything that is taking place kulo ndawo endisuke ndikuyo. Right next to me nginabafana nje bakacothoza. Uyazi ke nawe ukuthi ngisuka sengikhuluma ngezinkulu mase sikhuluma ngocothoza. Sikhuluma nabafana bokuthula abakhona la ecaleni kwethu. I'm speaking to the leader uBhuti uNathi wakwaNdlovu. Bhuti wami ngicela ukwamkela ku Dream on TV. Yabonga sisi, kunjani wena? Siphilile bhuti wami, siyaphila kakhulu. Siyabulela into yokubana nikhona kule ndawo namhlanje nathi. Mhlambe kuni lento yomculo ithetha ukuthini? Sisi umculo la kuthina inkahle kahle impilo, akuthina siyawuphila, iyona into esijabulisayo, iyona into esikhululekayo mangaba siyenza. So nje impilo yethu ucothoza, iyona into esijabulisayo, inhliziyo zethu nje mangaba sicula isitatamina thina kuzuke kuphelele kuthina. Right, but wami ke njengokubona ukuthi a lot of young people bangenile nje deep kuma drugs, bangena kwizinto ebingamele ngaba bangena kuzo. Mhlambe ungathi lento yeart ukucollaborate umculo, mhlambe ama poems nako konke lokho kubona bekwenzeka namhlanje, mhlambe kusize ekuthenini? Sisi mhlambe njengoba nawo ubona labafana basabancane kakhulu, so isikhathi esiningi basichitha la emculweni. So isikhathi sokuthi bayowenza izinto ezingalunganga like ukudla ama drugs abasitholi. So into yeart like music into ezikanjalo ziyanceda ngoba abantwana isikhathi esiningi ba kwisport bayacula isitatamina, siya practice mhlambe ngesikhathi zobusuku thina the times ke practicing. So leso sikhathi sokuthi bona bahambe bakwenza imikhuba basitholi ngobani, ngoba phela bona bazoke beke isitatamina becula. Right, siyabonga kakhulu. Ngiyeva bhuti wami ukuthi umculo wenu nje ukunokuthatha usibuyisele back endaweni ngendlela esikhule ngayo, ukuthi sikhula intombazane egqoka kanje, intombazane ehlala kanje, intombazane yenza ukuthi kanje. Mhlawumbe lokho kusiza phi njengoba ubona namhlanje ukuthi celebrate Africa and uyabona ukuthi sesisukile kakhulu impela emasikweni wethu. Mhlawumbe ungathi umculo usibuyisela kanjani? Sisi yazi izinto eziningi ezenzakalayo siye singazinaki. Kuningi ukudlwengulwa kwabantwana abancane okwenzakalayo la ezweni, kwenziwa abantu besilisa. Kanti mhlawumbe asinaki ukuthi lokho mhlawumbe kwenziwa indlela mhlawumbe osisi bethu abagqoka ngayo mhlawumbe, ngoba phela umuntu wesilisa njengoba ihisho ingoma isono sakhe sivela ngokubona. Mhlawumbe ke osisi mabengagqoka nje ngendlela ehloniphekile, ngendlela yakudala, ngendlela okhokho bethu ababegqoka ngayo, mhlawumbe konke lokho kungaphela. So that is why thina siyesithanda ukudlulisa ama messages azakwazi ukuthi afikelele ebantwini abasha. Right, but ngeke ngizobe nginesono mangaba siyivala ngingawuzwanga nje noba umuco wodwa. Mhlawumbe ningathi nje ukusivalelisa.
singathi nje sisi wena wadala izulu nomhlaba Nkosi ufanelwe ukudunyiswa wena wadala konke emhlabeni babala ufanele Wow. But wami singawuthola phi nje umculo wenu okugcina nokuthi nina senilandela kwawaphi amakhasi onxibelelwano? Siyatholakala ke ku Facebook i-page lethu lithi abafana bokuthula. Umusic wethu ke sisazama ukuthi siwufake kwi-internet but ama CDs wona sinawo. So umuntu mhlambe othanda ukuthi asimamele uyakwazi ukuthi mhlambe afone simlethele i-CD akwazi ukuthi asimamele but ke sikwi process yokuthi umculo wethu siwufake kwi-internet. Alright but mhlambe ungashiya nje inamba for laba abadinga ama CDs. Okay, inamba engitholakala kuyo ithi 083 268 7309. Mangizaphinda 083 268 7309. Ungangena nje nasepage lethu mangaba khona okudingayo ngekhwaya like umfaniswano weqembu ama CDs weqembu. Mongenile nje kwi-page lethu ku Facebook elithi abafana bokuthula sizafika sikuphendule khona lapho. Alright, siyabonga kakhulu. That was abafana bokuthula nje abasho ngevoice emnandi. Siyabonga kakhulu ukuba nani namhlanje. Siyabonga nathi sikakhulu. Siyabonga. Right, that was us ke sikhona kuwo lo mcimbi. Mnika lami Ndingu Ndingo kwambabala. Don't forget to follow us ke ku Facebook wethu siyiDream On TV. Ungalibali nokuyasubscribe ngalokho pha ku YouTube channel. Utsho ucofe nalaqhosha elizakukhumbuza into yokubana there's something new esesiyikhuphile thina siyiDream On TV. Also don't forget to tell a friend ukuthi there is into ekuthiwa iDream On TV naye ufriend axelela ufriend nofriend ka-friend axelela ufriend into yokubana sikhona thina. We will always come first in making sure ukuthi we keep you updated. Siyakuthanda uhlale ngolohlobo.